Hello everyone, welcome to Bambatha Kamanxuza TV. I'm here to update you of what was happening on Mkhokha the case wanamhlanje ngoLwesihlanu mhla ka-21 February 2025. Amadoda omkhandlu ilokhu elindile lapha uMamZobe kanye noDifa ukuthi phela bafike njengesivumelwano sakhe uDifa ukuthi uzomletha ephila uMamZobe. Kuthe kusenjalo kuvele kufika uManzimande enjalo nje ugane nonwabo. Amadoda omkhandlu ambuza ukuthi ufunani lana ngoba phela akadingeki ikakhulukazi njengoba umuntu wesifazane futhi amadoda angeke akhululeke njengoba sekukhona yena nje. Wabaziba nje wabesebuza ukuthi uphi uMamZobe ngoba ufuna kube uyena umuntu ambonayo ngaphambi kokuthi afe. Abakaza amadoda omkhandlu ngoba nawo kade lindile lutho ukufika. Ebese eya emgodini uManzimande wabesethi bonke umnyama buzophelela lapha namhlanje. uSibusiso ungena lapho kuhlezi khona uMazungu umfica udangele bandla. Ebese yambuza ukuthi yini indaba kwenze njani. Asho uMazungu ukuthi ucabanga indaba kaMamZobe nezitazi nje kunokubonga engenzanga lutho bakithi. Wamduduza uSibusiso wabese emtshela izindaba ezimnandi. Esho khona ukuthi angithi wathi if esenomuntu akophumela obala. Nebala uSibusiso obesemtshela uma wakho ukuthi kunembali lapha kaNdlovu and ufuna ukuyoyikha. Wavele washintsha ebusweni uMazungu ifeza ukuthi ikaNdlovu. Wase wathi kaNdlovu pho mntanami. Wathi nje indlela amuhle ngayo ma uvela ngikhumbuza uma wami. Wavele wahleka kancane uMazungu wasemjabulela bakithi uSibusiso. Wase washo-ke uSibusiso ukuthi uzocela umalume bakhe baye kaNdlovu phela ukuyocela isihlobo esihle. uManzimande uthe ethi uyaphenduka kuqhamuka uphakathayo lapho uzihambela yedwa. Uma bembuza ukuthi uphi uMamZobe wathi nje uhlukane nabo kwimithingi akangabe samfica endlini. Hawu bathi unamanga yena akakhipha uMamZobe. uManzimande wazovula nemoto wabheka phakathi elokhu eshilo nje phuma uMamZobe ngebhadi izobisi alikho emotweni. Amadoda omkhandlu ahlasela kaGomede bakithi ayobheka uMamZobe. Balokhu beshilo ukuthi bayazi ukuthi uDifa uyamthanda uMamZobe kodwa manje akamkhiphi. Balokhu eme nje ngobhozo owodwa uDifa esho khona ukuthi akamazi. Bavele bagcwala indlu yonke babheka uMamZobe nebala abazange bamthole. Balokhu beshilo nje ukuthi awukhiphe lo mthakathi wakho Difa. uDifa wathi nje angimazi ukuthi ukuphi uMamZobe. uDifa uyanyonyoba bakithi uyobheka uMamZobe lapho amfihle khona futhi nasendleleni yakhe uhamba uyaqalaza ukuthi akabonwa umuntu yini. Ubese engena nesicapha kwakhona lapho wajabula bakithi uMamZobe ebona umnyeni wakhe. Ubese emtshela ukuthi kade emlindile. Wabe esemtshela ukuthi le ndawo iyasabeka. Wabe esemtshela futhi ukuthi uyabonga kuba nomnyeni ofana naye uphakathwayo. Wazi nje uphakathwayo umlethele izimpahla zakhe kanye nokudla akahleli uyahamba. Wazibalisela bakithi uMamZobe ukuthi efika nje useyahamba. Washo ukuthi akakwazi ukuba kuleya ndawo ngoba wonke amehlo abhekile ukuthi unyakaza wenzani futhi uphuma ngaphi abheke ngaphi. Uma kuthi ucomplaina ngokuthi abantu laba okuthiwa bazofika abasafiki. Wathi nje umnyeni wakhe abantu basendleleni futhi abathandaze nebala abathandaza kuphelanga ngisho isikhathi esingakanani. Waqhamuka umphakathi ulandelana namadoda bafike bazihlalela phansi abanezinkinga bazisho abathandazela uzamcelo wenzulu. Kuthe kusenjalo kwaqhamuka induna yesigodi nayo ihamba nomfana wayo. Uma ibuza uzamcela ukuthi kwenze njani indaba ezitha. Washo ukuthi uzwile ukuthi uphilisa abantu ucela amandla amlaphela umagcina wakhe oseneminyaka engezwa futhi engakhulumi. Nebala omkhulu lamthandazela uthe eqeda nje umkhulu. Baba womfana ubese ecela ingane yakhe ukuthi isho noma yigama elilodwa okanye ithi baba. Nebala yasho ingane yathi baba. Bajabula bakithi abazalwane basho ukuthi haleluya ufanele. uMabusi noMvelase bazijabulele bandla ngalokho okuqeda kwenzeka. Kwangena imoto eseqophelweni eliphezulu egethini. Emva kwalapho kube sekuqhuma isibhamu bakithi balala phansi. Wakhala uMabusi ememeza yashinga nona kancane. Wasikhalela noMabusi bakithi ngiyayibamba lana ungakhohlwa ukucela notification bell nokusubscribe noma usho umbono wakho. Bayo.